Mawungaphane kuwukuthi umuntu into zakho ivalekile and awusaqondi ukuthi kwenzekalani. Isihlahla somkhiwane lesi. Umkhiwane lo mawuvula kanje kuphuma ubisi. Umkhiwane ke muhle ngento ukuthi uma ngaphane ukuthi inkomo noma umuntu oncelisayo ubisi aliphumi kahle. Uyakwazi ukuthi uzela kona ufike uxebule amagxolo wakhona wagxobe uphuze noma uphuzise inkomo izokwazi ukuthi ubisi lehle lube khona. Mangaphane ukuthi umuntu into zakho zivalekile fika kulesi sihlahla ebusuku ufike khona uzosixebula, but ke kufuneka uhambeze nakhona futhi kune ritual yakhona. Uphathe ugologo uphathe ilentuzana uphathe inyama ebovu uma kuukuthi uzosixebula ne. Kodwa ke angizungena kakhulu into details. Uyasixebula uma ufuna ukwenza lento le engizokuchazela yona, ufuna ukukhuphula amandla, uphatha lezo zinto. But mangaphane kuukuthi ufuna ukulungisa nje ukuhlala uphalaze ugqume ugeze, uyakwazi ukuthi ufike uzosixebula, usixebule ubese uyasithatha uyasipheka uyaphalaza, uphalaze ugqume ugeze izinsuku mhlambe zibe 3. Kuba kuhleke uma uzogquma ngaso kakhulukazi ebusuku ngabo 12 uphalaze mhlambe lapha ekuzeni kokusa, yabona, uphalaze lapha ekuzeni kokusa sokwazi ukuthi sikwenzele lento lo sukuyifuna. Siyavula kakhulu into ezifana nenhlanhla. Uma umuntu osafuna ukuphumelela empilweni ungasondelana nalesi sihlahla, siphuma ubisi kanje, sikhala ubisi. Njengoba ngeke ngachaza ngathi uma ngaphana umuntu uyancelisa, umuntu wesifazane uyancelisa, ubisi aliphumi kahle, noma mhlambe inkomo yakini ayinalo ubisi kahle, iyakwazi ukuthi isizakale through lesi sihlahla. Siyabonga.